Ngiyakhuleka emakhosini amakhulu, ngiyakhuleka kuy'ndlondlo ezinhle nabanikazi bamandla, abanikazi bokukhanya. Ngiyakhuleka kunina emavula kuvaliwe, ngiyakhuleka ey'ndlondleni ezinhle, ngiyakhuleka emakhosini enihamba nawo, ngiyawahlonipha, ngiphinde ngihloniphe amakhosi ami engihamba nawo. Ngiyakhuleka kunina nonke kumagumbi amane omhlaba, nina nonke nixakekile bantwana bamakhosi, ngoba hhayi bo singabantwana bokuxakeka. Kepha uma sesikhululekile sesikwazile ukulungisa izinto zethu, ukuxakeka kuyaphela, bese sikwazi kahle ukuthi konke sikulungisa kanjani. Sanibonani makhosi amakhulu, iy'ndlondlo ezinhle, sanibonani nina iy'ndlondlo enithi manifike ey'ndaweni zey'ndlondlo, enithi nifike ey'ndaweni zamakhosi, ebenamukela kahle amakhosi ngokukhulu ukujabula nangozithoba, ngoba amakhosi ayahlonipha. Ngike ngithi-ke mina, uma ungabe uhamba namakhosi kodwa inhlonipho ingekho, ngike ngiyibuza ukuthi hawu kodwa kwenzenjani bantu, kusuke kuyimaphi amakhosi? Amakhosi ave ehlonipha, ngoba ngeke uvele ungene emzini wendoda ungene nje noma ikanjani, ngeke ungene emzini wamadoda uvele ungene noma ikanjani usho noma ngabe yini into oyithandayo. Ikhaya esikulo, njengoba ngiyilana nje ngikhuluma, umuzi wendoda la ngikhona, wamadoda lo muzi lo, awamakhosi lo muzi lo, wadinga ukuthi ahlonishwe, nawe wadinga ukuthi uma ungena uhloniphe. Kodwa-ke ngeke ngikwazi ukukhontrola umuntu indlela aphila ngayo nangendlela yena azizwa ngayo. Yonke into uma ufuna ukuyenza ungayenza ukhululekile, kodwa mina engikushoyo ukuthi khomenta noma ngabe yini, mina ngiyadilitha uma ngibona ukuthi hhayi lokhu-ke cha, angihambisani nakho, akusiko kwekhaya lami lokhu, bese ngiyakudilitha. Namhlanje iy'ndlondlo ezinhle ngizile kunina ngokukhulu ukuzithoba kwabazithobayo, abafika la beze la bezolalela, bethole, befunde futhi izinto efuneke ngabe bayazenza, benze futhi ngendlela ekufanelekile. Iy'ndlondlo ezinhle ngithi angiqale la mhlampe namhlanje ngike ngithi kunina, uma ngabe ngikuchazela amaphupho akho ukuthi athini, ngiwahlaziya ngendlela ukuthi leli phupho belisho ukuthi nokuthi, kusho ukuthi phela lungisa, noma kusho ukuthi vuka wenze okufanelekile. Awungathi mawuchazeliwe ngephupho lakho bese uyahlala futhi, ngoba amakhosi ayakubona ukuthi hhayi lo mntwana siyazama simfaka la uyahluleka, simfaka la uyahluleka, bazogcine bekuyekile. Ndlondlo ezinhle, ngokukhulu ukunithanda yenzani ngokufanelekile nikwenze, nami ngayenza ngendlela okwakufanele ukuba ngenze ngayo. Kwakunzima, kwakungimnandi. Namhlanje-ke ndlondlo ezinhle ngithe mangisondele kini, engize ngakho nje ngize ngomkhuleko, ukuthi nazi ukuthi umkhuleko-ke sengiwuyekile, angisawenza umkhuleko, angisawenza amagruphu omkhuleko. Into eyenza ukuthi ngiwayeke amagruphu omkhuleko ubugebengu osebukwenzeka ngegama lami engingakufuni. Abantu benza amagruphu, bawenza amagruphu omkhuleko, bayibize ngegama lami, bayibize ngendlondlo, bayibize ngobani bani, kodwa bangasebenzisi iy'namba zabo, basebenzisa inamba yami. Abantu-ke banobuchwepheshe-ke okwenza izinto ey'ngcolile, banabo ubuchwepheshe, kodwa banabo ubuchwepheshe bokwenza izinto ey'lungile. So-ke angeke ngize ngikhulume okuningi ngabo, angazi lutho-ke. Engikushoyo ukuthi umkhuleko ngicela ukuthi ngiwuyeke. Ngiyaxolisa kulabo bankosi abade bese bafuna ukuthi baqhubeke nomkhuleko bangene kuwona. Ngiyaxolisa kulabo abade besizakala ngomkhuleko, sekufika isikhathi sokuthi umkhuleko ngiwumise. Ngicela ukuthi le video njengoba ngikhuluma kuyo nje, ngicela niyibuke, niyilalele, bese niyalayikha. Ukulayikha kwenu kuzokwenza ukuthi le video ihambe kakhulu, ize ifinyelele nakulabo nkosi yami ekungafinyeleli kubo, abasazothola lama video athi ngenza umkhuleko. Ngicela ukuthi le video le nilayikhe, nishare, nenze nisherele nabantu benu enibaziyo ukuthi benike nibatshele ukuthi ngenza umkhuleko. Nazi ukuthi umkhuleko cha awusekho, ngumisile umkhuleko, ngizobona ukuthi ngibuya nini, kodwa okwamanje akukho la kusho khona ukuthi ngizobuya. Akushiwo ukuthi ngizobuya, kuvele kwashiwo nje ukuthi angumise umkhuleko. Njengoba ngiwumisile-ke, ngibhlungu bantwana bamakhosi, ngibhlungu kunina ekade nisizakala, ngibhlungu kunina ekade niwuthakasela umkhuleko niwujabulela kakhulu, ngibhlungu kunina ebenisalindile ukuthi nithole labo 50 rand bese niyangena kumkhuleko. Ngibhlungu kakhulu, kodwa akukho kuzonihlula ukuthi nikwenze.
sizostika kumkhuleko loyo, nistike ekukhulekeni ekhaya, nenze nifaste, nenze u3 days, niqale ngo3 days nikhuleke, nibeke isikhathi leso zosibeka wena ukuthi wena njalo ngaleso sikhathi uyakhuleka. Abasebenzayo kakhulukazi ibona kufanele baboyeke isikhathi sabo abasaziyo ngama-shift abo ukuthi benza kanjani. Umkhuleko kube mnandi ukuthi isikhathi esikhuleka ngaso awukugxile kuso, ucuphe i-alarm ukhuleke ngaleso sikhathi, uphahle ubike emakhosini amakhulu ohamba nawo ukuthi cha makhosi, nina ndlondle ezinhle, nina abantu bamandla bokukhanya, ngicela ukuthi ningivumele, ngiyaqala-ke manje ngiyakhuleka, ngiyaqala-ke manje ngiyazimisela, ngicela ningivezele iy'mpendulo, niveze indlela yami ukuthi fanele ihambe kanjani. Ustike kuleso sikhathi 3 days bese uyaphumula, uzile lo inyama, uzile ukudla, uzile izinto ey'ningi ofanele uzile. Kodwa-ke mina ngike ngisho ukuthi uma uzila from 6 up to 12 ku-right kuwena, kungazenzela-ke ngendlela yakho othanda ukwenza ngayo. Kodwa mina ngike ngithanda ukuthi umuntu azile ekuseni, angadli, aphuze amanzi kakhulu. Vele phela singabantu bamanzi, asiphili ngaphandle kwamanzi, and asiphili futhi singayi emanzini, asiphili futhi singakhuleki, akuphili futhi singafasti, asiphili futhi singenzini, singaphahli. Okusho kona ukuthi siyaphuma sey'ndaweni zamakhosi, sifike siphahle, siphume semfuleni, siyentabeni, siyogwadule, siyehlathini, siphume sey'ndaweni zamakhosi emanzini, lapho othanda ukuthi ozwa ukuthi iyakhona nalaba kubiza khona. Sengisho ukuthi ukuyeka kwami umkhuleko mawungafi wena, mawungashoni phansi, kepha mawuphakame kakhulu, ngoba la sinciphisa iy'gebengu ey'hambe zenza izinto engafanelekile. Ngoba uma ngabe nenza umkhuleko nabantu abanganawo amakhosi, nabantu abenza ugebengu, okusho ukuthi ngelinye ilanga kothiwa khiphani imali ngegama lami, ngelinye ilanga kothiwa asidibane endaweni ethile sihlangane, kanti awuze ukuhlangana nami uyohlangana nabantu abenza okubi. Ngiyacela niyimise leyo nto, niyinqamule. Likeani osebukile nje, ngicela afake u-like, ngiyacela idlondlo. Osebukile afake u-like. Yes, ngiyabona kuyenzeka ama-viewers abe u500 but ama-like abamancane. Abantu abaningi vele abagxili kuma-like ngoba mabezwile ukuthi kuthiwani kubona ku-right, vele sizele ukuzophilisa, asizelanga ukuthi kakhulukazi sizofuna ukwenza okunye, sizolalelisa. Olalelile uzwile uzokwenza kulalelile. Kodwa lana kule video ngiyanicela ukuthi ni-like ukuze ivideo ibe nama-like amaningi, izokhona ukuthi ihambe ngendlela. Abangaka-followi bafollowe ukuze le video le ihambe kakhulu. Ikhona le video le enginganicela kuyo ukuthi ni-followe then ni-like. Uyazi ukuthi nama-viewers amaningi kakhulu kanjani? Kumanje iney'nsuku kodwa inama-100 and what viewers. So ngisho ukuthi kuyasiza lokho. Uma sixwayisa-ke, ngisizani mina ngixwayise labantu ukuthi bangangeni emkhulekweni, ngoba umkhuleko nginjani, ngiwumisile, angisakhulekisi, kodwa ngine-mentorship, nginehlaziya amaphupho futhi ku-WhatsApp wami khona la ngihlaziya khona amaphupho kumuntu, akusiwona ama-group, ne-mentorship ikhona. Ngenza ngendlela yami, umkhuleko nje ngustophile. Ngiyabonga kakhulu idlondlo ezinhle, ngiyanithanda kakhulu emakhaya, ngiyanithanda. Sizoqhubeka futhi sisebenze ngendlela efanelekile zindlondlo, nginithanda kakhulu.